Yeah, this is Durban Networks. Nomlandeli la wabahuphe mfowethu bayigama. Siphiwe Ahlenga. Usiphiwe akahlonga. Namhlanje sihlangene sibungaza ialbum entsha kabahuphe. Uyabonakala umlandeli wakhe awubuza weGreen Nation. Mfethu kusho ukuthini namhlanje ukuthi sihlangene ngobahuphe kwialbum entsha. Hey, usuku olukhulu kakhulu futhi usuku olumnandi ukuthi ubahuphe namhlanje usilethele umsebenzi omusha ngoba last year asutholanga umsebenzi wakho omusha besisajabulela lo mdala. So njengoba namhlanje silethele omusha sijabule kakhulu nje kakhulu. Siyathemba ukuthi mase ingenile online so ithokozela ingoma zakhe. Mfethu kade niniki iperformance, iglimpse of iperformance yakhe. No matter uzobuya uround 2. Mhlawumbe nje yini oyibonile out of i-performance, i-energy, i-attendance yabantu abaphume ngamanamba ukuzosupport? Hayi abantu baphume kakhulu bamthanda kakhulu nje la eThekwini nangaphandle kweThekwini. Nase-stage akaphoxi wenza lento ahlezenza ukuthi u-active namagidangoma ayakubamba mangabe uwumlandeli ubuka umile. Awuhambi baze baqede ukuperforma kuyima usuku. Mhlawumbe ngizokubuza into eyisecret yakho ukuthi yini lothi uma uyibuka kubahuphe yenza ukuthi uzigqoka amakhala zakho ukuthi nali mina iqhawe lami nangumuntu engimthandayo i-identity ekwenza ukuthi ube glued ubahuphe. Oh hayi into yokuqala nje ngathini waqhamuka nesigqi esihlukile nje kubaculi abaningi kodwa futhi indlela asenza ngayo wasifaka ama spices amaningi ahambisana nendlela yena performa ngayo mase stage ngoba umuntu oactive onomdlandla kakhulu. So ngathi mengibuka abaculi bebaningi ngabona ukuthi no umculo engizothi ngijabule noma ngime ngala ehloleni yilo ngoba akaza siphoxe mase stage nokusina ke futhi hayi usina kakhulu uyabaleka mase stage. Siyabonga mfowethu. Yes, this is Durban Network. Sazoqhubeka sin-interviewele abahlukahlukene nabahlukene abalandeli babahuphe namanye ama-artist azombungaza ahlukahlukene sizokhuluma nawe. This is Durban Network. Yeah.